Sibonga nje bazalwane ukuthi sumpintsha sikwazi ukuzowenza siyazi ukuthi sisayemvuselelweni sisayodumisa uNkulunkulu haleluya angazi noma bakhona nabasezayo kodwa ngisho ukuthi bawusifika siqhubeka nezwi laNkulunkulu sizodumisa nje uNkulunkulu sisothola izwi namhlanje bese siyakhuleka sonke kanye kanye egameni likaJesu. Hallelujah.
Siyabonga uyababazeka ngokuthi akakho njalo igama lakho Nkosi sikholiwe yizwe. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Sihlale phansi. Ukubingelela-ke bathandekayo egameni likaJesu. Bingelela umoya ingcwele phakathi kwethu, moya weqiniso. Mama umfundisi egameni likaJesu. Ngiyabonga abahlabeleli kade behlabelela hlabelela kahle noshaya i-keyboard sibonga. Ngizoba mfushane bazalwane. Ncwadi kaGenesis sahluko sika 37 siyaqala ukufunda verse number 5 sehle nayo sifunda 39 bese siyathandaza egameni likaJesu. Incwadi kaGenesis chapter 37 verse 5. Yes. uJosefa waphupha iphupho. Yeah. Wabalandisa lona abafowabo. Babelokhu bemzonda kakhulu. 39. Yes. Okay. Qhubeka nami. Qhubeka sesiyofika ku verse 11. Wathi kubo, ake nizwe leli phupho engiliphuphileyo. Yeah. Bekani besibopha izithungo ensimini. Naso ke isithungo sami sisuka sima. Nazo ke izithungo zenu zisiphahla. Zisikhothamela isithungo sami. Yeah. Base bethi kuye abafowabo, impela uyakuba inkosi yethu usibuse na? Bamzonda kakhulu kunakuqala ngenxa yamaphupho akhe namazwi akhe. Ngifuna sizwelana-ke bazalwane kule ndawo ethi bamzonda kakhulu kunakuqala ngenxa yamaphupho akhe. Niyezwa bazalwane? Amen. Kusho ukuthi babemzonda kodwa ukuqhubeka aphuphe kwamenza ukuthi kukhule ukuzondwa kwakhe. Hayi ngoba njalo unezinto zabayithathile cha, ngenxa yamaphupho akhe uzondwa ubani bazalwane? Ngabafowabo. Niyezwa bazalwane? Akazondwa ngumqhubekeki. Verse 9. Yeah. Waphupha elinye iphupho. Wabalandisa lona abafowabo. Wathi indaba, nansi indaba. Ngicela ungenise naba bafowethu lifika. Nkosi Ngena kaNkulunkulu ngena indawo isekhona ikhona indawo yentingelo khulu uNkosi kaNkulunkulu
bese funda verse number 9. Verse 9. Waphupha nelinye iphupho. Wabalandisa lona bafowabo. Yeah. Wathi bhekani ngiphuphe elinye iphupho. Bekani-ke ilanga nenyanga nezinkanyezi eziyishumi nanye wangikhothamela. Wabalandisa uyise nabafowabo, uyise wamsola. Wathi kuye yiphupho lini leli oliphuphileyo na? Yeah. Impela mina nonyoko nabafowenu siyakuza sikukhothamele emhlabathini na? Abafowabo baba nomhawu ngaye, kepha uyise wawalonda lawa mazwi. Okay. Masiye ku 39. Qale nje ku verse number 2. uJehova wayenaye uJosefa. uJehova wayenaye uJosefa. Niyezwa bazalwane? uJosefa wayezondwa. Kodwa uJehova wayenaye noma bemzonda akayekanga ukuba naye. Hallelujah. uJosefa waqhubeka waphupha ezondwa, wangayeka ukuphupha ngoba kukhona abantu abamzondayo. Ayibonge Inkosi. Kunezinto ongafanele uhlehliswe ukuthi kunabantu abangakuthandi bekubona uzenza ubese nawe uyahlehla. Ngoba uJehova nawe kuleyo nto. Hallelujah. uJehova waba naye. Yes. uJehova waba naye uJosefa. Waba ngumuntu onenhlahla. Waba ngumuntu onenhlahla. Hallelujah. Amen. Namhlanje sizokhulekela impumelelo. Amen. Amen. Sokhulekela ini? Impumelelo. Sizokhulekela impumelelo yakho. This is our prayer today. Namhlanje ngifisa ukuthi uma sikhuleka utshela umpumelelo uthi lalela sengifikile, kudala uhambela kude nami, kudala ngokuhamba ngakufici, namhlanje ndikubambile, namhlanje sizobamba impumelelo. Hallelujah. Namhlanje it's about that. Waba nenhlanhla kuNkulunkulu. Sometimes bazalwane uthi noma uphila ngonxa yokubona izinto zingenzeki ucabanga ukuthi wena ungumuntu ongalungelwa lutho. Kanti hayi ngoba ungumuntu ongalungelwa lutho. Hallelujah. Kodwa izimo ophila ngaphakathi kwazo ezenza ingathi awulungelwa lutho, kodwa bamzonda, wangayeka yena ukuphupha ngoba uJehova wayenaye. Waphinda mephupha wavuka wabaxoxela wathi ngiphuphelini iphupho. Hallelujah. Yes, uJehova wayenaye. Siqhubeke. Enenhlahla wayesendlini yenkosi yakhe yaseGibhithe. Yes. Inkosi yakhe yabona ukuthi uJehova unaye nokuthi konke akwenzayo uJehova wakuphumelelisa esandleni sakhe. Inkosi yami. Yes. uJosefa wafumana umusa emehlweni ayo. Wayikhonza wambeka waba yinduna phezu kwezindlu zayo. Masime lapha. Sesifike lesikhathi sokuthandaza. Hallelujah. Amen. Ngizokutshela namhlanje mntana wami ukuthi uJehova nawe. uJehova akasakushiya. Akazashiya nje ekhaya lakho. And uJehova uyakuthanda. Into eyenza ukuthi ufinyelele impumelelo kumuntu inhlanhla.
inhlanhla ngolwimi olujwayelekile, inhlanhla kodwa ngolwimi lwaNkulunkulu yisibusiso esenza ukuthi umuntu afinyelele empumelelweni. Uma ubalekelwa inhlanhla awukwazi ukuthinta impumelelo, ngoba impumelelo ihlanganiswa izinto ezintathu. 1 inhlanhla, 2 ukubusiseka, 3 umusa. Haleluya. Inhlanhla nesibusiso into eyodwa. Udinga isibusiso phezu kwakho ukuze uthole impumelelo. Ngaphandle kwesibusiso uyoba ngumuntu ongazi ukuthi nina kukhona into enenzwa yona lapho nihlala khona noma lapho niphila khona. Zonke izinto zibuka zingalungi, kanti into ebalekelana nawe isibusiso, into ebalekelana nawe inhlanhla. Haleluya. Number 2, udinga umusa. Yabona ke leyo musa ayitholakali noma kuphi, uyedwa onikeza umusa uNkulunkulu ngoJesu. Haleluya. Akekho umuntu emhlabeni onayo lento yamandla kuthiwa yigrace. Kungashiwo nje ukuthi unomusa ngenxa yokuthi unenhliziyo enhle, kodwa umnikazi womusa uJesu. Okwesithathu, udinga ifavor. Amen. Wasithola lezi zinto uzoyibamba impumelelo. You miss one of them, njalo uma uthi uyempumelelweni uyohlala ugejana lezinto. Njalo uma uyibona impumelelo uyogcina ukuyibona ngamehlo, kodwa ukufinyelela kuyo ungafinyeleleki, ngoba indlela yakho ayinawo umusa, indlela yakho ayinayo ifavor kaNkulunkulu. uJosefa noma ekhaya bagcina bemzonda bafowabo, but the favor kaNkulunkulu yayihleli phezu kwakhe. Lelani bazalwane, bambamba abafowabo, bamfaka egodini, bamkhupha egodini, bamdayisa. Kodwa kwasho ukuthi noma bebengenza ngeyiphi indlela yokumcindezela, ifavor iphezu kwakhe. Noma bethi bamfaka ethele, kodwa impumelelo iyambiza ithi Josefa silinde wena. Haleluya. Noma bengathi bayamlahla, kanti bamfaka endleleni eya esibusisweni nasempumelelweni. Uma bemdayisa, uthengwa ngabantu bamdayisela inkosi, mayithatha inkosi ithi lo ufanele ukusebenza la, kuthiwa uma esebenza endlini yenkosi yonke into yayanda because wayenenhlanhla. Ayibonge inkosi. Wena impilo yakho kungenzeka ukuthi ilahlekelwe umusa. Uma ulahlekelwe nguNkulunkulu, lahlekelwe ifavor. Uma uphila nje ulahlekelwe nguNkulunkulu, awazi noma uyakholwa, awazi noma uyamthanda uNkulunkulu, ulahlekelwe ifavor. Wonke umuntu ocabangela uganga kulula ugangela kuwena. Wonke umuntu ocabanga ushaya kulula ukuthi angashaya kuwena. Wonke umuntu ocabanga ulahlela izibi kulula ukuthi ayilahlela kuwena. Noma amaphara ehambela endleleni athi hey yasinayo imali singangena komuphi umuzi la, umuzi babona kimi kuyo yonke imizi, bayishaye yonke lingasemgaqweni, bangene phakathi kwemizi bayochinga wakini. Nize niyibuza ukuthi le imizi bayishiye ngani? Because there's no favor lapho nihleli khona. Hallelujah. Amen. So impumelelo ihlalelizwa ngabantu
kuyaphunyelelwa lapha ya. Noma bangasho abantu bathi uma ungene lapha kuyaphunyelelwa. Kukhona abaye bathatha imali bethi bayonikelela ukuthi baphumelele, bahambe bonikela lapho unikelwa khona. Haleluya. Yena uye isimo simbuke kanje enikelile, simbuke isimo. Ngoba noma ungayonikela uma ingekho ifavor phezukwakho uyobuya futhi ubhekane nesimo sakho. You need favor and you need grace. Phezukwempilo yakho. Ungayikhulekela namhlanje leyo nto. Ngisize Nkosi. I need to touch impumelelo. Ngifuna ukuyizwa. Kukhona abantu abaze bayizwa ukuthi uyizwa bazalwane. Akaze bayibuke nokuyinuka abanye abaze kusiphunga la impumelelo ukuthi njani. Always bevuka usayifuna impumelelo. Sithi wazalwa ufuna impumelelo. Awazi nje usimelingi sempumelelo. Uthi ke emngenani ngizwile iphunga layo ukuthi inuka kanjani. Kodwa noma ndingayithinta ukuthi iphunga ngizwile, noma ndingayibambanga kodwa imino yami ifikelele kuyona. Oh, bazalwa. Ijulile into ngiyikhuluma. Haleluya. Uyangizwa mntana? Usuphumelele wena. Uyayifuna impumelelo. Itshela namhlanje. Wempumelelo. Nami ngiyadinga ukuthi ufike la kimi ke ngokubambe ngezandla. Dingahlala ngokuzwa nabantu. Hey bayaphumelela lapha, nawuhlala uthi hey bayaphumelela lapha, hey baphumelele lapha. Kodwa uthi nami impumelelo ngifuna ukuthinta. Sibeleke inyawo. Ngiyakholwa. Namhlanje siyakholwa. Ngifuna wena uthandaze uyitshele impumelelo ukuthi uhambele kude kimi isikhathi eside. Wahambela kude kwikhaya lami isikhathi eside. Wahambela kude ngicobazane kwami for the long time. Angikwazi impumelelo, ngihlale ngizwa ngikufuna ngokulangazelela, but today ngizokutshela ukuthi sengifikile. Ngizokutshela ukuthi sengikhona. Haleluya. Uma ufuna ukuphendula izinto ziphenduke zingabi yilento oyibona inzima ngumthwalo kuwe, ukhuluma nazo. Ukhuluma nazo. Ngiyongixoxela isitori ukuthi isikhathi nazo. Mina ngikhule khona iPoki. Ngina ngikaze ngiyibone iPoki neyithunzela micu. Into ekhona leyo sebenza. Ibithi mama befikile ikhona ukukhuluma nayo ngofuna ihambe. Uma ungakhulumi nako ubaleka wena. Enjohlala ubaleka everything. Uyose ukhulume naye kuzisuke kuwena. So lento ibelethile. Noma lento oyigugushile engeyona impumelelo. Every day ufuna impumelelo kodwa ubambe the wrong one. Ngiyakutshela yona namhlanje. What I want to touch. Ngifuna ukuthinta impumelelo. Isandla sami ngiyibulela impumelelo. Haleluya. Lula isandla zakho njengamanje. Uthi isandla sakho ngiyilulela wena nawe uyibambile ezinye nawe wazi ukuthi uyibambeleni ngoba azikusebenzeli, azikusebenzelanga, azikusindawo. But today lula isandla. What I want to touch impumelelo. Uyazi ulufuna ngqo. Uyazi ulufuna. Leyina impumelelo. Lendlela ozokhuluma ngayo izofana nangale ofuna ngayo lento idingayo ukuthi uphumelele kuyo. Ile ndlela ozokhuluma ngayo namhlanje. Alesa wazi ukuthi inofuna ukuphumelela ngayo. Kodwa wonke umuntu la unesizathu sokuba khona azothandaza ngoba ukhona into kuye ngaphakathi ethi Nkosi yami mangiphumelele kule. Ngiyayicela lena uNkulunkulu nawe awuphungiswe ngiphumelele ngayo.
Ulule izandla zakho uthinta impumelelo yakho. Ngifuna uyizwe uvala amehlo. Uyayizwa nje? Izandla zakho maziyizwe ifile. Imino yakho isebenze. Uyibambe lento, ibambe. Ngifuna uyizwe ngesikhathi uphakamisa isandla, yizwe ukuthi khona into engiyibambayo, spiritual khona into engiyibambayo, kade yangibalekela, kade yasuswa kumina, but namhlanje in spirit ngiyibamba, and ngiyibambe serious. Bese yathandaza. Baba wethu ulungile, uyinkosi namhlanje. Akekho njengawe Thixo wethu. Nayi impumelelo ehambele kude kithi. Namhlanje Nkosi siyayibiza. Woza phumelelo yokuphumelela esikolweni, yokuphumelela kwama-application, yokuphumelela kwama-CV afakiwe, yokuphumelela kwabafuna umsebenzi. Woza namhlanje siyakubiza, siyakukhomanda, sithi buya uhambele kude isikhathi eside kubantwana bakho. Phumelelo, come back. Badinga amakhaya abo, kuxathenwe, akuphumeleleki, abazali bayalwa ngenxa yokuthi ukhona abangasebenzi. Iy'ngane azikwazi ukuphila kahle ngenxa yokuthi impumelelo ayikho. Siyakubiza namhlanje, hambela lena khaya, hambela lo mntwana, hambela lesi sizathu. Phumelelo, finyelela kuye ngomusa, finyelela kuye ngothando, finyelela kuye Nkosi ngenxa yokuthi wena une-favor phezu kwakho. In the name of Jesus. Baphumelelise Nkosi. Mababuye uNkulunkulu bezwile ukuthi ubathintile ngempumelelo, bayibambile kumoya, bayizwa ukuthi sikhona. In the name of Jesus.